Hey, ngase ngane ebhadi bo. Sekuyephi ukujonga kumanqele? Umanqele othuka mina umuntu wesifazane ethi nginekiwi. Ubujongo njalo lobo. Majongo ngiphendulani na? Kusobujongo lobo kuthi umuntu wesifazane uyijongo. Hey. 2 manqele. Awungitshele mfowethu. Uhlule ukuphendula umbuzo engubuza izolo ukuthi yipi kanti ihitho nokwayishaya uhamba wedwa. Majongo mani lawa adansakho ngoba sazi ukuthi thini ijongo ngengoma yehawu. Nathatha umaskandi manqele nawenza idance sensolo welile. Nonke ninamajongo elilandela umanqele elifeqo zakho ngama dance nibe nithini ngamajongo. Ijongo enjani lele kudansa kanje? Amajongo kodwa yini ijongo? Kahle kahle ke ningiphendula